Asikubiyele kama kupastor lithaleli Flick. Esicela kona lesi kunxusayo ukuthi inamba isise kuphela ungomlandeli. So mina lesi ngiyafuna ukuphela. Ungayisimisi WhatsApp. Ungayisimisi SMS. Senze kuma calls, direct calls, not WhatsApp calls. Sibheka la uthandazile Precious, ethandazile Precious usawubona pastor. Ngicela ukubuza kuchazana phupha i-ex ikujabulela ukukubona ize ikubize kodwa ke wena uvele ungayinaki. Ngibonga usazophendula. Nakuke singakusho. She dreamt of her ex-boyfriend being happy to see her, and he even called her, but she ignored him. Kwakubi. So number 1, kuyenzeka uma uphuphe ex kuba uphawu oluhle uma ekujabulela, olusho ukuthi kungenzeka ikukhumbule futhi ngakuthokozela ukuthi ubuye nibuyelane, kodwa wena awusayifuni futhi awuzimisela ukuthi ningabuyelana uzoyijabhisa. Wasisho nje kuyenzeka uphuphe into vele exact nje ubuyiphuphile, usho ukuthi la ikhona lo muntu uyakukhumbula, la khona uyafisa ukuba nawe, la khona uyakuthokozela ukuthi ubuye nibuyelane, kodwa okungenzeka wena mhlawumbe awusekho lapho, awusamfuni noma awusayimisela ukuthi ningabuyelana. Ngaleyo ndlela leyo uzomjabhisa wena. U-Amos 3:3 uthi kuhamba ababili kanye kanye uma bengavumelananga na. Kanti number 3, ngokujwayelekile uma uphuphe ex yakho kuba uphawu olubi uma ekhombisa ukujabulela, ngoba luvame lokukhomba lokuthi nakuba kungenzeka usayikhumbula, usenothando futhi unako ukufisa ukuthi ningabuyelana, kodwa ngeke nibuyelane ngoba iyakwenyanya, ayikusakudingi eduze kwayo. Iloko kuvamile. Ingakho uma ungenze kuyiphuphe ikujabulela uthi noma nijabulelana uthi uyayifonela ngakusasa ivele kuthuke. Amahubo 41:9, yebo mhlobo wami ebengimethemba, obelisinkwa sami, ungiphakamisele isithende sakhe. 3, kwesinye isikhathi uma uphuphe ex siqale njengophawu olubi uma ekhombisa ukujabulela, lokhu kubuye kukhomba ukuthi khohlwa nge-ex yakho, nethuba lokubuyelana alisekho ngoba ikudinelwe. NgokaMathewu 19:8 wathi kubo, ingenxa yobulukhuni benhliziyo yenu uMose wanivumela ukwahlukana nabomkenu, kepha-ke kusukela sekuqaleni kwakungenjalo. So besibheka la uma ukuthi i-ex yakho ikhombisa ukukujabulela wena, ikhombisa ukukuthokozela ukukubona, your ex is very happy to see you. That's what we're trying to explore here. Siyabonga.